Awe, uwe ma. Bonufasi wafwethe kuselingofive kamasela. Bonufasi wafwethe kuselingofive kamasela. Useyajola umngakho, solusenesheni umngakho. Useyajola umngakho, solusenesheni umngakho. Bonufasi wafwethe kuselingofive kamasela. Useyajola umngakho, solusenesheni. Tshela ke ntombi, kwakuwumgqibelo ekuseni. Hey, hey futhi ngeke ukholwe ngoba ibhadi liyakwazi kubo kwalo. Mangivuka hayi ke ngivuke ke ngenza imisebenzi emincane ke yala egcekeni. Ayi bese ngiyahamba ke sengiye emfuleni ngithi ngiyokha amanzi. Maye! Mangifika emfuleni sengilindiwe. Ngilindwe izintombi eziyisithupha zithi zizoshaya mina. Awubuza ukuthi zingishayelani? Buza ukuthi zingishayelani. Iza nendaba. Kuthiwa mina nginey'ndaba. Ngiyakhuluma ngiqhathizwe. Kuthiwa inhlazuka yonke njengoba imapeketwane nje iqhathwe yimina. Bengisuke uyacabanga besukela mina. Okubuhlungu kunakho konke ukuthi babeze ngenhloso yokuthi bazongishaya-ke. Kanti hawu ke bafike seyigawuliwe zabekwa la kumina. Angibathathanga kanje. Ngazi ngicela ningilinde-ke ngibeke ibhakede phansi. Ave nizongilinda. Ave nizongilinda ngilibeke phansi. Hhayi ngabe ngiqala ngoyedwa sisi. Ngalishuda. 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 Uyangazi-ke. Hawu uyangazi angidinge ngisho ukuyichaza uyangazi. Ngalishuda ngalishuda. Wathi uyangena omunye ngabe ngithi spin kick. Wathi uyangena omunye ngabe ngimthatha ngimbeka phansi. Kwayimpi yomhlaba. Ngikutshela ukuthi inhlazuka yonke le kwathiwa hayi sazi wena wemamjwarha. Kwakuthiwa nje sazi wena kuthiwa asikaze siyibone nje. Hayi kodwa Bezongisukela. Uyazi bezongisu kuthiwa ngikhuluma iy'ndaba mina. Ngangikuphi koThomi? Ngase ngifike nini koThomi kuthiwa ngihambe ngikhuluma iy'ndaba mina. Ikompangisa ngikhuluma iy'ndaba, ikomshibane ngikhuluma iy'ndaba, ikoThomi ngikhuluma. Bengisuke ngisuke ngifike nini mina lapho? Hayi kodwa nawe uyazi ukuthi udume lapha endaweni. Usudume ngisho ey'nganeni Cha ezincane. phela. Usuvovo liyakhipha nje. Cha shiyo kokuduma kabi. Mina ngisuke sengifike nini ke kuzona zonke lezi iy'ndawo? Sengizoze ngivinjwe amantombazane nje kuthiwa Sanibona. Yebo, ngiyaphila. yebo sawubona unjoni? Sikhono. Hawu. Kodwa uthi kusewukuzaca kwendoda kaMaphewa lokhu. Hayi phela ngeke lo muntu usungamlayitha avuthe inkosi impela bheka. Hawu. Hayi bandla. Mamjwarha, yini inkinga yakho? La uhamba khona nje wena uhlezi nje ufuna ukufaka ikhala lakho nala ngekho khona sidingo. Ikhala lani? Ikhala lani? Usho ngoba ungayiboni into engikhuluma ngayo kulo muntu lo. Ikhona ngempela indoda yomuzi wayo engaba umqwayiba kanje. Kahle nini bobakwethu sazi amadoda thina. Hayibo. Awubeke mamjwarha. Uma uthi ikhona indoda yomqwayiba, kuvumelekile yini ukube nonkosikazi omqwayiba njengawe? Cha phela ntombi. Uyabona-ke asikhulumi phela ngami lana angithi angithi uyazi ukuthi asikhulumi ngami ngami la. Nangu umuntu esikhuluma ngaye lapha. Hey kodwa nkosi yami sengimane ngiyasho nje. Ingayeka kanjani ngempela indoda yamaphewu ukuba umqwayiba kanje? Ngoba amaphewu isemasontweni igama labo alitholakali. Iseyitokufeleni lutho. Isemadosheni lutho. Isenyangeni lezi eniyihambayo dololo. Hayi bandla. Awumeke, uthi inyanga zenzeni? Hayibo, phela mina wangitshela. Wathi nje indoda yakhe imphelezela ngisho emathoyi. Ihlalila. Ngoba wena wamthatha wamisa enyangeni. Uyazi ukuthi wamdlisa ukuthi wamnikeza umuthi wokuthi amdliseni. Nalezo siyazazi, ubuca usazazi. Hawu. Wemamjwarha. Ungalingi ungidakelwe mina. Ungalingi ungidakelwe. Ngikutshela. Kahle kahle nje futhi lento lo daba lolu kumele ngilise enduneni. Ngikutshele mina. Ume kancane ke ngeyinduna nani locingo lami likhala. Hallo. Ya ntombi. Hawu, yini kwangathi uyakhala nje pho? Yini usayigila ziphi ke futhi manje loyo? Mana kukuphi wena njengamanje? Oh kulungile-ke kulungile ngiyeza ngiyeza manje sengilapho nje sengilapho. Hayi sisi zingaka. Zingaka sisi zingaka bamba amabele. Uya uyakhala ke njengamanje uMagumede angazi ukuthi ukhaliswa yini kodwa uyangazi ke uyangazi ngizobuya nazo seyigcwele. Ngiyabuya manje. Bamba kanjalo wentombi. Waze wanginyanyisa umamjwaha. Waze wanginyanyisa. Yabona nje lolu daba lolu. Hayi inkosi impela kumele ngiluse enduneni. Ngoba nje mike kwafika indoda yami yaluzwa lolu daba lolu ngakalilungisi. Hayi mina ngiphelele ngiphelele umendo inkosi impela. Hayibo. Vane ngashiselwa. Utheni lo mfazi usuzongisa enduneni ayise mina enduneni. Lo mfazi ungifunda ngemuva njengebhasi. Uthi ke ngenze kanje. Mhlawumbe ngizwa ngendaba. Oh, Ayi. Ya ntombi. Awu wangisiza walibamba. Lalela ke awubamba amabele nali ibhande lapho kaliqashuka. Lalela phela uthi uma sithebe indoda yakho ithothobele kanjena nje ingoba wena. Lalela uzongilinda, ave uzongilinda. Kuthiwa phela wena wahamba wayothatha umamlambo. Ngiyakutshela usekushanela inhlazuka yonke le. Akakhulumi ngawe uthi hello. Ngiyakutshela. Kulungile ke izobonana sisi. Ngisafuna ukuzogayela nje kahle lapho kwakho. Kulungile ntombi obeka amadumbe. Bye. Usuyanqamuka usezwakali kahle kodwa kulungile. Ehhe. Waphela omasithebe bacabanga ukuthi bahlakanipha okudlula thina sonke. Awe, uwe ma. Olufasi wafwethe kuselinofetha amaswela. Olufasi wafwethe kuselinofetha amaswela. Useyajola umkakho, solusenesheni umkakho. Useyajola umkakho, solusenesheni umkakho. Olufasi wafwethe. Ngiyabazi makume sengilapha. Yini? Usebusa ngabe inhlazuka yonke izwe lonke kubukwa mina. Ubusa ngabe? Ayiwa kwenziwa yonke into. Sisiza nazo. Uma yabona ukhabazela, yabona ukhabazela. Ubhizi notikilani lapho nanotikilani asedlula naye. Angisazi ngisho isenti lekhaya, angisatholi ngisho. Hayibo, wena ingane angisanothi ngizozinikani ngitshele. Awusazwanga nangomoya nako ukuthi lotikilani waphi? Konje ngafika waphi? Hey, wayikhuluma indaba. Lotikilani owasetshele. Owasetshele, ngiyacela, ngiyacela. Angazi ukhabazela usengigilani ngitshele, angazi. Lalela phela sisi, into eyesi yabona-ke nje into eyesi iyodwa incane kabi. Ngeke ngiqede ngisho imizuzu nje mhlambe emingakanani ngihamba into eyesi. Khuleka lowo muntu ngizobuya naye phila mina. Hayibo, uqinisile yini? Hawu sisi, hawu uyangazi-ke. Hawu ke, ngiyakuthemba. Ngiyakwazi ke wena. Oh, bengizwa Hawu ngiyakwazi. Muthole ngimudinga ibhadi. Hayi, khuluma Akukwazi sisi. ukuthi mina ngangabi nalo ngisho Khululeka ishumi sisi. mina. Maye. Ngiyaziwa la emphakathini. Akukwazi ukuthi ingenza leyo nto. Oh, hayibo, angcono uzulana notikilani bethekuke. Owalana Enhlazuka. ongazi kahle. Maye, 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 Ngoba maye, nginesiqiniseko ukuthi Hey. leyo ngane iyangazi. Ngingabuthwa nezibi Iyangazi. Jehova Hey, Hawu hey, Simakade hey, wenkosi. hey, Angiyazi, angiyazi lento ngiyigila ukhabazela. Angiyazi mina angiyazi. Angazi. Lalela ke ntombi wabusakhala ngicela ungisulele lezo nyembezi njengamanje ngoba kwawena uzonyanyisa. Lalela. Ngiyabuya njengamanje. Ngizobuya naye. Ngimufuna abuye phila. Ngimufuna phila. Phila. Ngimufuna phila. Hey. Ngimufuna phila. Kwavele kwancenza amakhwapha. Yabona ngane ngiyifuna phila. Ukuba bekuyimina nje ngabe sekujuluke kwadi ngabe kuyimanje nje idilobhi Ngiyifuna iphila. Umlethela kulamagceke akakhabazela. Ngiyabuya. Ngiyamfuna. Ngiyabuya Ngiyamfuna. Ngiyamfuna nje. Ha. Imake manje sisi awumele kancane ngingakahambi. Eh. Eh yazi ukuthi bengicabanga lana nje njengoba ngiyophuma ngale kamnyango ukuthi phela manje sengibasebenzele kakhulu abantu bale nhlazuka mina ngibathuthela uyabona inohlonze. Manje angazi lo mhlawumbe bekukhona yini ongangizama ngakho mangathiwa mhlawumbe sengibuye naye ngoba yena ngiyathembisa ukuthi ngizobuya naye. Khululeka-ke lapho uyangizwa? Khululeka Okuncanyana uyabona-ke ngitshela ukhabazela ngithi uyamazi usebenza kahle. Ehhe. Meke wabuya ukhabazela la ngathola notikilani imali yakwami iyabuya mibuye ngiyakubheka Usho kanjani? ngizobe Hawu, ngikubhekile sisi. mibuya nje Uyakhuluma-ke manje. uyabona nje mekwabuya ukhaba inqobo inqobo ubuya kukakhabazela kulo muzi. Hayi uyakhuluma-ke manje sisi ngoba phela manje kuye kube yinkinga uthole ukuthi umsebenzi sengiwenzile Hayi. kodwa-ke kukhona abantu phela ababuye bangenzele phansi uyayibona leyo nto. Kodwa wena ngiyakuthemba. Khululeka Hayi, themba mina ntombi. Hayi usekhona. Thembe. Hayi usekhona. Themba mina. Usekhona. Ubuya nje ukhabazela la. Ngobe Kulungile ngibheke ntombi, wena. angihambi. Hawu siyahamba kahle-ke usaphuza ngisho amahewu. Mangibuya. Hawu kulungile-ke ntombi. Hayi. Hamba kahle. Hayi waze wangisiza. Yazi ukuthi ungihlangulile. Hey! Wangikhipha emakhamandelweni. Jesu. Eh! Ngizobe ngqotho yomfazi. Eh! Wangikhipha. Eh! Ngiyayifuna le ngane. Awona ngane ngizoyitshengisa abantu nokhabazela ngokunjalo abangazi kahle. Eh, unjalo. Angathi angabuya nale ngane. Ngiyayifuna. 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 Hawu sengiphume. Bheke kwangikukhuza kwami sengithola ukuphumula nje manje nokukhululeka. Ayi. Ngidla ngamabala ngithi senginemali noma ngabe wabani umfazi ngiyangena usekuuzungabuyela usukela andibaphakela abafazi badinga ukwanelisa nina manibambawubangopelapela bayabatshelwa abafana ebukathanise nekwena elandela amahashi mina ngangalela ujamla ukuthi lasiziwa mina ngaso ngingena ngo-eight ngikume ngo-three. Xolo ntombi. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngikhona. Yebo, Mangijwaha lokhuluma naye. yebo, Wangale kasendlini. yebo. Ngihambe ngibheka lana kunentombazane engiyibhekayo ekuthiwa uMbalenhle angazi noma uyayazi yini kuthiwa eyakho nayo le endaweni. Imina phela loyo. Ngenzeni? Uwena uMbalenhle? Yebo, imina. Hhayi ke ntombi bamba amabele-ke. Ngoba mbeleni Bamba amabele ayasinda u-extra large. uyangisusa-ke manje. Ngiphethe iy'goxo. Woza nazo. Hhayi phela angikwazi ukuza nazo-ke. Makumele ngize nazo kusho ukuthi kuzofaneke ulethe into yokuhleka ngoba azikho nje ezizamahhala. Ngabe ngiqala ngawo. Awu ngoba Ngoba phela udanse phi? ngiyayifuna lezi ndaba. Ngoba udanse phi nje washesha wawina. Hawu kahle bosisi. Waze wajabula fisha uphume nolwandle. Thola iy'ndaba zamahholo. Iy'ndaba sekwaba imali. Hawu. Hayi bo. Imali wena. Ngiphethe ingaka. Bambani. Woza ney'ndaba. Ngathi angiwuboni nje kahle akuwona nje upomi lo. Wangahleka pho uMandela la. Woza ney'ndaba phela sisi. Angizoqhubeka kodwa uMandela ungihlinela ibhadi la. Ya woza nazo iy'ndaba. Lalela-ke. Ya, Ngiphuma ngale kaSomvini. yebo. Kunonkosikazi nje okuthiwa uMagumede okufuna phansi phezulu. Uma uthi ngenzeni? Ukufuna phansi phezulu. Uthi ngenzeni? Hayi Jehova? uyayibuzisa yini? Hayi ngoba ngazi. Uyamazi uMkhize? Yebo ngiyamazi. Maye, wavele wahleka Jesus. Wavele wahleka Indaba. Nkosi yami. Uyamazi? Ngiyamazi. Lalela sisi kokusiza ukuthi udle phansi. Ngobani? Kokusiza nje ukuthi ubaleke ushiye isithunzi la endaweni. Kunonkosikazi okufuna phansi phezulu. Uthe nje meke wakuthola. Meke wakuthola. Kuyimanje njengoba ngila kuthiwa ngibuye nawe uphila. Kodwa ke Ngenzeni? ngoba ususheshe wanginikeza hayi mina nawe Phela eyami indaba. ungamtsheli. Ukuthini? Hayi khululeka ngeke Ungamtsheli. ngisamtshela, ngeke ngisamtshela khululeka. Oh. Kodwa nje into engizocela ukuthi ungisize ngayo sisi, ngicela uhambe la endaweni. Kucace nje ukuthi awubonakali ngoba nami uzongibona sengathi angithembekile bangasabuyi nawe. Ngicela nje ukuthi uhambe sisi, ngiyakucela, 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 ngiyakucela. Ukufuna phansi phezulu. Ngiyabonga ukuthi ngize ngakuthola. Kade ngihambe ngikubheka yonke Uthuleke inhlazuka le. njalo. Khululeka sisi. Ungamtsheli. Khululeka. Ngibongile ukukubona ke dadewethu. Eyi, uhambe Ngiyabonga. kahle. Awu, sengizoke ngithiwe nesishebo. Ahawu. Hayi kodwa noMandela uloke engihlinele njalo nje. La. Usuhamba kahle wena ntombi. Eyi, bye bye. Lungile. Oh, ngiliku emafungwini. Emafungwini. Emafungwini ke. Kuneselena ngithathe ngiyohlala naye. Eheni bani? Eheni bo. Hayibo. Yaphupha. Be hayibo. Benibona uMamJoha nje lapha. Eh. Uyena ngephi lo muntu? Shuthi ngiyaphupha. Hey. Hayibo. Hayi. Ngimbonile, hayibo. Ngimbonile nje uMamJoha. Ubheke kakephi? Eheni bani? Isipoki lo mfazi. Hayi isipoki uqobo. Hayibo, lo mfazi ushonephi? Ubheke ngakephi? Ngeke uyathakatha uMamJoha. Uyathakatha ungafa. Hayi uyathakatha. Ayikho into enjengala ngikaze ngiyibone. Hayibo uzobuya nini nje nempendulo yami? Ngimfuna kanje le ngane. Ungenzani nje lo mfazi? Ungenza? Ungenza? Yini la ngenza yona? Hayibo. Hey, bani. Hayi, azange ayibone. Awu nangu lo mfazi. Kade ngangikudinga wemfazi. Khona into engizwa engangiphethe neze neze kahle. Awukhulume. Kuthiwa nina wena, hayi nina, wena uhamba uthi le ndaweni indoda ngoba ingilandela kanje ngayifaka umamlama. Ngabe iqiniso yini na? Hayi niyangilinga. Hayi Inkinga nangilinga kanjani Nkosi yami. mfazi ngoba lento idumizwe lonke. Awulaleli la wemfazi. Wena kuthiwa wahamba waya enyangeni ngoba ufuna indoda yakhe ikulandele, ikulandela ngisho etoilet. Kusho bani ubani owasho lokho ngoba ngiyazi loyo nto mina. Yini indaba nidicilela isithunzi sami phansi? Wena ulazi lexuku le ndaweni. Hawu. Ilona-ke la ngitshela leyo nto leyo. Awe ma, ubaba. Ngabe uyena ohambe ngcolisa igama lami? Ixoku lale ndaweni. Hayi awuthi Ilona ngimthinte. impela-ke lelo. Awuthi ngimthinte ngeke ngidlale lo mfazi Nasi isilingo ngikhathele bo. uyena. Ngikhathele uyena nantu ucingo lakhe lingangeni. Mamjwaha, mamjwaha awusheshe uze la. Awusheshe uze ngala. Khona indaba engishisayo ntombi. Ngifuna ukuyizwa kahle lento. Ngifuna ukuyizwa kahle ukuthi ngempela ngempela isukaphi umsuka wayo. Nawe-ke mfazi ofunda indlela yokukhuluma. Ngeke ngidiniwe inkinga yami. Ngidiniwe inkinga yami ingakho ngikhuluma kanje. Nangikhuluma Ake nalokuphumela lapha. ukuthi ngithi ibhakede lami. Ene ezongitshela kahle ukuthi ngangimtshenaphi. Yena impela. Sanibonani. Ya ntombi, Ninjoni? asiphilile neze neze. Nivinjwe ubaba. Sivinjwe iy'nkulumo zakho Hey, thi. engizizwa ngoMasithebe. Uthi ngenzeni? Uthi uMasithebe wezwa ngawo ukuthi mina indoda ingilandela kanjena nje ngoba ngayifaka umamlambo. Ngangikutshena nini lokho? Mina Ngikhuluma nawe. wena Masithebe ngiyikhuluma kuphi lezo ndaba? Wena Mjwaha, akuwena owangitshela ukuthi waye enyangeni ngoba nakho efuna indoda ukuthi imlandele. Mina ngikhu Ayi ngaka zona indaba. Nikuthathaphi ukukhuluma ngegama lami? Mfazi hayi mfazi. Wena Phewa ngiyayiqabuka. Uyabona ke lo ngitshela yona namhlanje. Baba. Ngiyiqabuka Baba nje kanti namhlanje. ninjani nje nina? Angikaze nje ngizwe. Ninjani nje nina kule Uyabona- ndawo? Ngiyikhuluma phi mina leyo nto? Uyabona-ke manje ngiqhamuka nesisombululo sokuthi lento le ngiyise enduneni. Ngoba ngeke ngize ngikumele mina lo shidi lo niwenza la. Hayi hamba ntombi uye enduneni. Ah lalela ke we. Wentombi kaSithebe. Uyazi kunodatshana nje oluncane ngifuna ukuxoxela ngalo. Kunentombazane yangapha enkumani. Eyathi mangabe ishiswa izindaba zayo yathi izohamba iyongibika enduneni. Kanti ke mina akukho ke ngingakwazi. Angithi uyazi nawe ukuthi ngile ncwadi ekuthiwa i-dictionary Kusho ukuthi wakhuluma ke ngami. Uzongilinda ke. Angeke ngikulinde ntombazane Uzongilinda, uma uthi ntombazane. uyi-dictionary. Wathi mangabe hombo eyenduneni ethi uyo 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 uyobika ubika ukuthi mina nginezindaba wara wara wiri wiri zaphuma layo ezokuthi indoda yakhe leyahambayo eyashona yadliwa uyeni imali yomshwalense wabulala indodo. Lalela-ke mfazi, awuzungithusa mina. Anginqeni nje wokwazi lokhu kufake la enhliziyweni ukuthi Wena mina nje Sithebe ntombi awunazona iy'mfihlo. Hayi anginazo iy'mfihlo Ngempela. ezidlula lezi zakho. Hayi awuhambe sibone. Awuhambe sibone ntombi. Hayi awuhambe. Ake ngene Hayi, awuhambe ntombi. Ake ushone Angabe khona. ngisapholisa Hayi, amaseko. awuhambe. Igama lami nje Ibhakede ngifuna leli ligeze. ngizobuya ngilike. Ntombi. Hayi Ngoba hamba. igama lami nje ngifuna Hayi, ligeze. hayi, Shona hamba. khona enduneni. Awuhambe Shona ntombi. khona. Wena Wongitshela- uzokhuluma. Wongitshela usubuyo. Uzokhuluma wena. Ukuthi uhambe kanjoni. Wena uzokhuluma kodwa ukuthi lento uyithathaphi. Ngicela ukukha amanzi. Yimi sisi. ibhakede lami angakagcwali. Ngingaze ngishube. Awu noma ungashuki uzoshuka Ngingaze uzoyeka. ngishube. Ima ngithi ibhakede lami. Hawu nikhuluma kangaka. Nikhuluma into engekho. Emina nengathi lahlana amadoda. Ngokushesha we Angisheshi umpompo ovumayo. Amanzi aphuma kancane wentombazane. Hawu kanti ninjani neze nangiphoxa amakhosikazi endawo. Sose ngiwakhe empuye nalamanzi. Hayi hamba ngempela ngikwazi ukubuka wena. Akuvumi noma ngikubuke. Hawu hawu hawu. Anibaphakela abafazi badinga ukwanelisa nina manifaka nifaka nophelepele babatshela abafazi angeke ngiqhathanise negwele elandela amahashi mina ngangilandela ujamudu lasikwa mina ngasona ngingena ngo-eight ngiphume ngo-three. Hawu sanibonani makhosikazi. Yebo. Ninjani? Siyaphila ninjani? Yebo. Ngabe nize kubaba? Yebo size kuyona induna. Yebo. Ngathola umyalezo ephoyiseni ukuthi induna iyasicela. Oh, Ngangikade ngivula icala-ke la. okay. Ngilivulela sona lesikhuhlaka somfazi lesi. Ah. Oh. Hayi ke ubaba nizothi ukumlinda nje ubaba usayobheka inkomo ngale dlelweni kodwa uyabuya manje. Hayi. Makuyena othe fikani shuthi unilindele uyazi ukuthi vele nizofika. Uyabuya khona manje. Wena se ubiza bani ngesikhohlakali? Hayi bafazi hlisana umoya. Uzokuthuleke wena. Hayibo. Uzokuthule angazi noma usuyashisa yini endodeni ngoba ngakugcina ubani. Hayibo kahle Yikho nje nkulunkulu indoda ubaba yahamba uyeza yayokujolela manje. nabo bonke onombiliyane bala inhlazuko. Angazi noma usuyashisa yini njengoba usukhuluma kangaka. Uzokuthule uqale uqede ezakho. Bengisa bengisala. Hayibo. Ngicela uphinde ungiphindele. Ngicela ungiphindele amazwi akho. Sisi angiyazi ke mina lento angimazi ubaba uhlalele nengabuyi labantu bakhe. Wavela wafela amathe Jesus. Wavela Wema. Hayibo we we wenzani noma wenzani? Hey, Ayaziwa le. Lalela ngathi uphuthu mina. Ngiyakuzwa uthini? Ngithi ka Hey, ngiba wena Awume mfazi yenziwa lento. Yibeni bafazi nani? Hayi ibani bafazi yenziwa lento. Hayi ibani bafazi. Yenziwa lento. Mama, Nkulunkulu wami, yini lena? Ngiyabheda la. Hayi, ngigoduke. Hayi, yini lena? Hayi, ngigoduke. Phela, phela, phela. Ayikho lento. Hayi, Bukelani nje ukuzenzela niyithathile la. Yeyi, ngizonikhupha nami khona manje. Habe, nonke abakhosikazi azohlanya la. Kade uhambile nawe ba. Emaqheleni mawushona phansi ngale. Sengile ngibakaza nje ngibakaza. Wangithela ngoya bababa. Kwenzekeni? Kunamakhosikazi ukuthi awufike la namhlanje. Usho ukuthini? Hey. Hayi ibibambene ngehluthu. Ibibambene ngehluthu baba kwayinyakanyaka kwayinto engathi ngizoyithini ngathi ngiyaqalaza entabeni angikuboni. Laphi khona? La ekhaya. La ema- Lapha endaweni yesigcawu amakhosikazi ebambana ngehluthu. Uthini nkosikazi? Hayi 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 hayi. Hayi nkosikazi. Ingqimphothi ekade ishayelwe yankosikazi ekuthiwa uMamjwaha. Egxumela la bahamba nabo. Mina bengazi ke ngiyabuza ngipheze kwena bathi he bebebizwa wena abafike babefaka icala langazi ke kanjani. Ewe nkosikazi bengibabizile ukuthi ngizolithetha namhlanje icala labo. Hayi Ukuthi ngithe sebengaphinde balwe futhi khona la ebaleni. ngithe ngithi lindani ubaba usaye ngale edlelweni hayi amakhosikazi. Nkosikazi awu yazi ngifonela iphoyisa ngeke. Angeke. Macingwane. Angeke impilo into engeke ngisayibuza. Wenakele kakhulu la. Bengicela mfowethu la makhosikazi ebengithe ngicela ungibizele wona hayi. Angisawaficanga la ekhaya kodwa hayi into ekuthiwa sebenze la. Ngicela uphinde ungibizele bona ngokushesha ntu. Uphuthumele impela hayi into ekuthiwa bebeyenza la ebaleni ngeke hayi. Hayi angibizele bona ngibizele ngibizele. Hayi ke kulungile macingwane. Ngizolinda wena ubuye nabo mfowethu. Yichilo phela leli abalenzela emzini kababa. Into engakaze ngiyizwe esigcawini wakwezwa nje kuthiwa kodwa abantu baphakamisa umoya la esigcawini. Mfowethu ngizolinda wena nawo lamakhosikazi. Kulungile pho. Nkosikazi. Lamakhosikazi alwa lana ebaleni kuze kuze umakhosikazi. Yichilo uzwaphi nje lelo enduneni. Yichilo baba esingaze silibone nje nakulo muzi nje bayawululaza ichilo nje. Ngizobahlawulisa nkosikazi. Hayi ukuze hayi bangazi. abahlawula impela nje baba abahlawule. Sebengikhohliwe lamakhosikazi. Futhi uyabona lethi uMamjwaha wakhe ngathi angahlawula ngaphezu kwabo bonke amakhosikazi la afikela. Ngizobahlawulisa. Unobuhlazo uyena nje ofaka ichilo la ekhaya. Awu awu awu. awu. Enkundleni. Enkundleni baba Bazothina enkundleni. abantu kodwa. Hawu. Ngikaze ngayizwa into nje. Uyasilulaza. Hawu awu ichilo ichilo phela leli. Leli ngiyaqala ngqa endaweni. Hayi Endaweni kuyaqala nje into eyenzeke namhlanje. hayi Ifanele kube isibonelo wehlisa isithunzi. Wehlisa isithunzi nje salesigcawu. Mangabayeka usho ukuthi nabanye bazoqhubeka bayenze Yebo lento. yebo baba bazoqhubeka. Ngiqale ngabo ke manje. Ungathambi Bazokwenza kanje. ungathambi. Khuphula amasokisi ngempela baba. Kuyanakala makunje. Bazofika Kuyona induna iphoyisa libalethe. Hayi, alibaqoqe, alibaqoqe. Balethe. Hawu hawu hawu. baqoqe ngempela. baba. Ngakaze ngizwe. We makhosikazi. Nibizwe yimina la. Ngemihlolo esengiyizwile benigila la emzini kababa. Nisithathaphi isibindi sokusuka emzini yenu nizogila imikhuba la endaweni yenkosi. Le ndawo leni ekade nihebeza kuyona la nigxuma nenza konke nilwa la emzini kababa. Isithathaphi leso sibindi? Uxolo kancane nduna. Ngicela nduna. Uxolo uxolo lwani olwani ngoba phela wena ngizwe kahle ukuthi wena uwo bumpilinga emoyeni la emzini kababa eh Ngoba nginama into enizongisiza ngayo ke makhosikazi ningizwe niyangizwa ngithini le ndawo le indawo yamacala nina nizolwa la nibambana ngezandla nikuthathaphi lokho nizongisiza ngento eyodwa-ke khona nizothola isifundo isifundo lesi engifuna ukunifundisa sona unkosikazi nonkosikazi uzoshaya isishwaphana sakhe ekwakhe angibuyele nembuzi imbuzi engifuna nizohlawula ngayo lesigcawu senkosi Awu baba uxolo mina ngikaze ngilwe bengikhuze. Wenkosikazi Ngizile baba. ngeke ngisaphinde ngiyisho into esengiyishilo ukukhuluma kwakho bese enikwenzile kungaphezu kwami ngeke ngikwazi ukuphinde ngiqhubeke nento esengiyishilo ngithe nizongisiza nibuye nembuzi unkosikazi nonkosikazi uzobuya nembuzi Hayi hayi. Awe mama! Engizoyithatha phi ke imbuzi ngiyimbuzi kwamina kodwa Nkosi yami. Wenkosikazi wena Hawu, hawu, wena hawu, hawu, kakhulukazi hawu, hawu, hawu. kuthiwa la ekhaya bese kuyikwakho endaweni le yamacala ubumpongoloza uhamba emoyeni njengohesha lawo Eh? nduna amanga. wena lawo. uzongisiza ngento eyodwa ke uzophatha zibe mbili imbuzi Awe mama. zizoba mbili kuwe uwe ubumpongoloza la futhi lento le iyangidina ngicela nisukume njengamanje nishaye ishwaphana zenu nihambe noyilanda lezi zinto ngizihlezi ngizwa kuthiwa amakhosikazi ayadelela nizodelela indawo inkundla le kanti inkundla yenu hayi ningisize ningashonela namhlanje Hayi, lokho engikushoyo lingashonela namhlanje ake ngishaye isishwapha sami. Angilwana ngisho Njengamanje. nalokulwa ke mina Nkosi yami Nkosikazi bengikhuza. nikade niphakamisa umoya la endaweni yamacala Bengikhuza. ngilindele zona iy'mbuzi lingakashonela namhlanje Awe Akukho okunye baba. engisazokusho lokho ngiyaqeda Ngixoxela bani lento? indawo le Ayithini sigcawu base lesi. ngimxoxelile. Mina ngiyaganga la hayi hayi ngeke ngizwe le hayi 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 Yo! nibuye seniziphethe le mbuzi lezi engikhuluma ngazo ngiyazidinga lingakashonela namhlanje Nkosi ngizalelwe yinje endlini. Hayibo, into oyizwa ke Ngizalelwe yinje endlini. hayi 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 angiyizwa lento eniyenzayo le niyenze la Ngenxa yakho Ngenxa yakho. Hayi suka. Hayi ngiyenzani. Yikho Kuthiwe Njalo nje akakhiphe imbuzi Ngoba kuthiwa ikhiphe eziwu-five bezikufanele wena. Wemabhengu. Awungitshele msangano muni wena lo wenzayo? Eh? Msangano muni lo wenzayo? Ungiqambela amanga enduneni uthi mina kade ngihambe ngibhilida la egcekeni ngindiza. Wazongibhedela. Mawuzibona ukuthi ubonjisa njengokhozo lumaphepha. Bese hey wemabhengu awungazi ntombi. Hayi bo. Hayi awungazi wemabhengu ngifunda Wangicela abantu ukuthi walo sathi Ngigqeme ingozi lokhu manje. Hayi awungazi wemabhengu. Awungazi Awungazi wemabhengu. Hey awungazi wemabhengu. Ukusakaza ngikukusaka. Wenzani lo? Wemabhengu awungazi. Wathi udla. Hey awungazi wemabhengu. Ngizongibona. Kwenzekani? Ngibona. Hey, Wemamjwaha. wena Wemamjwaha. mjwaha. Kwenze njani? Usaphakamisa Ngizokubamba igwala. Hey ngizokubamba baba. Uyangizwile kodwa Awubuke uthi utheni? nomqondo. Wemamjwaha. Angeke ugcinile ukuyamfuleni wemazi. Angeke ugcinile ukuyamfuleni. Hamba olanda imbuzi angazothatha lesikhohlakali. Ngiyakutshela ngifake esithathu imbuzi. Uyakuzwa lokho ngikushoyo? Uzoba ngumsindo la emzini. Hayi ngeke ngikhazi. Ngithi mina uzoba ngumsindo la. Sezintathu lezi mbuzi. Ngizidinga sezintathu. Yokungangihloniphi leyo gcina. Funa ukwazi lokho. Ubuye nazo sezintathu. Njengoba ngisho nje. Ngingakashonela namhlanje. Hawu, unomsindo la ongaka. Uzulibambe wemabhengu. Ngizophinda Akobe lakini lelo langa. Umsindo obangayo la uzoba inhlawulo kwayiwona. Kuzoze ngisho. Hayi, futhi okwabonwa yini inkosi impela? Angikwazi. Leli bhodwe nje ungasho ukuthi ngilibekele into eyaphi? Njengoba ngibhizi nje ngibilisana namanzi ngingenakudla. Hawu. Hayi ngangamlomo. Awu. Hayi. Yazi indlela mina engiwenza ngayo umsebenzi wokuthululela abantu indaba. Ngabe nje ukuba wonke umuntu ukhokha kahle. Ngilethela umuntu ayinohlonze alethe imali. Ngabe ngikude kabi nempilo ngabe ngiyimpunyela inkosi impela. Kodwa-ke khona abangafuni ukukhokha bafuna iy'ndaba zamaholo. Lilele manje ikati eziko la. Hhayi, futhi nalo ngiyabona seloze liba amalahle. Kodwa uNkulunkulu wami, into engizoyithini le? Ngoba nobaba walezi iy'ngane usezoze abuye nje emsebenzini isikhathi sini. Hula! Oh Jehova, ukube ngivele nga ngaphuma-ke ngawonana lowo bhontshisi-ke ngabe usuvuthiwe manje. We kodwa ubani ongananela mina nje la endaweni? Njengoba ngingafunwa ngisho amakati asemzini abantu la enhlazuka mina. Ah, we Mesiya olungileyo. Mm, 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 mm. Kwaze kwamnyama ebusweni benkawu. Eh, ngeke kuzofanele ngenze icebo. Ake ngizame ukufona la. Ngeke phela mina ngilale ngingadlile. Nginomlomo. Hawu. Uyadlala. Hawu uyadlala sis. Ntombazane. Bengithi awulibambi, bengithi awulibambi ntombi. Awungenyule phela nakhu ngivalelekile. Lalela-ke munu, lalela-ke nontombi, khona engiza nazo lapho. Khona engiza nazo nje u-brand new, ezintsha sha. Hawu uyangazi-ke. Sithi isilungu you know me who I am. Ehhe. Hayi sisi zinzima kakhulu lezi ngeke siyiqedele ocingweni. Lalela imana-ke lalela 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 wesisi. Ngifuna ukuthi uma ngibuya layo usakhumbula ukuthi khona lezi engakunikeza zona engakuthululela zona ngesonto eledlule. Wagcina phela ungangibonanga wawuthi uzongibona. Ehhe wagcina ubalekile-ke. Lalela-ke uyabona-ke lezi engiza nazo-ke zinzima kakhulu-ke lezi. Kokusiza nje impela ukuthi uma ngabe uyifuna nje uthi ukunginika kancane. Awusheshe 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 nekati elilele eziko selizoze libe amalahle sisi. Eh? Hayi hayi phela angikwazi ukukutshela maholo. Hawu. Hey. Hawu uyadela wedeliwe. Ngiyathokoza wethokozile. Lalela-ke ngiyeza njengamanje lapho. Awukulungisa-ke into engizolala ngiyibeke eziko. Uyabuya phela nobaba wengane manje kanti ngizobekani mina awuzabe futhi ungikhiphela nje into ezoshesha. Eh noma ithi le nje elizokwazi ukushesha ntombi. Awungenyula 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 nakho ngisogibeni. Ngiyeza manje uyezwa. Alright. Hawu. Kanti mina ngubani? Ngubani? Ma. Kheke. Yabona-ke futhi namhlanje athi ngizolala ngisekidle ngisho amasaladi. Uma ngisuka laphaya ngiyahamba futhi ngiyogobhoza kwenye indawo. Nakusasa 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 ngizolala ngidlile. Ngoba phela ayikho le nto. We. Ngeke. Ake ngishiye kanje. Emafungwini ngalale mafungwini mama Emafungwini ngalale mafungwini mama Emafungwini no Hayi ubokube yimina oyibona indaba awubheke nje namhlanje la ekhaya kuyobe kuwusho uzimayikhethele Abadla esimhlophe bazodla esimhlophe. Abadla esibrown bazodla esibrown. Eni. Hayi ubokube yimina. Into othi ke ngifonela uMambeje. UMambeje umthetho wakho ucabanga ukuthi mina ngiyinto yokuganga. Hmm. Le network. Ya wemambeje. Siyabonga kangakhulumanga umlungu kulokhu. Manje awusho imali, imali awumele kancane ngeke nohlonze. Manake. Impahla yami unginikeza nini yona? Lalela wemambeje, wemambeje, wemambeje. Lalela mina ngikaze ngidlala intombazane nango D1 nango Eve. Angikaze nje ngize ngidlala intombazane ngangizwa ukuthi ngithini. Umthetho ngicabanga ukuthi usiseka kakhulu wena, he? Ngehlisa umoya kwani, ngehlisa umoya kwani. Kumnandi nje uma usuke ulalela iy'ndaba la kuphela. Ungikhokhela mina imali yami. Unjalo awunginaneli ngisho ukunginanela nje. Yebo mama esho ngicela singaxabani. Ngicela singaxabani ngcono ngoba uyazi ukuthi ngiphethe izigoxo zakho. Engathi mangingaqala manje ngiyisabalalisa le nhlazu kube mnyama izoco. Hey ngicela ungangidudethi ntombazane. Hey ungangizami. Hayibo. Buyisa impahla yami. Ha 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 ha. Engwangizami ntombazane ngiyofika lapho nje ekuseni, ekuseni indoda yakhe inga indoda yakhe ingakahambi ngisho ukuya emsebenzini. Ngofika ekuseni ngizoyitshela ukuthi leyo ngane acabanga ukuthi iyinkosana izalwa nayo. Ngiyakutshela-ke. Mhlawumbe ungizwa ngendaba-ke. Eh akube njalo ngentombazane. Uyabona ke lokudla engikuthole manje ngeke kuze kungilaste inyanga yonke. Sengibheke wena ke. Ukuwena kangazi ke mhlambe mawufuna ngishube. Ngishube bese ngikhipha ibhaxabule angazi noma uzoyithanda yini. Awenze njalo wentombazana awuyidlali. Awuyidlale ke ntombazane kusasa nje lokho kusasa ngizobe sengiyilayo. Ngizolanda impahla yami. Walivala. Eh, ukusa. Angizwani nodoti. Angizwani nodoti. Awe, uwe ma. Bonufasi wafwethe kuselingofive kamasulu. Bonufasi wafwethe kuselingofive kamasulu. Useyajola umlaka. Ngibingelela amakhosikazi. Ntoni? Yebo uzabona. Siyaphila. Siyabonga. Ewe. Ngibona imbuzi lapha. Sibayini. Ngabe aziphelele khona. Ngabe kwenzeke kanjani? Ewu. Eh nduna. Ngithe mangihlanganisa lapha ekhaya ngabona ukuthi ayi izongisinda le yokuthi ngilethe imbuzi. Ngithe nje ake ngizoshweleza nganali ihobhe. Hayi ngoba mhlambe ngiqonda ukwedelela kodwa amandla aphela la. Hawu. Yebo. Hayi. Ayikho into engizoyisho ngoba shutha amandla iwona khona. Hey! Kanjani? Ayi baba. Uyaphazama induna, induna iyaphazama induna. Kanjani baba usalethe inkukhu? Shuthi kwathina sithatha imbuzi ethu sihambe nazo. Silethe inkukhu. Silethe baba. inkukhu. Akukho okunye. Oqala umuntu Manini-ke ngoba induna benembuzi eziwu-3 alethe inkukhu. Ulamthuthu Hayi futhi. baba. Ngoba ngithi induna ibisakhuluma nami. Hayi baba unduna ngeke. Nkosikazi, ngiyanizwa, ngiyanizwa. Kodwa-ke nkosikazi kuyiqiniso lokhu abakushoyo. Iqiniso kumele silimele. Njengoba kade ngithe kuwena entathu kungasenzeki bengithi mhlambe mina ngokwami ngithi hhayi ngiyakuzwela kodwa-ke angeke kuzwakale kahle kulawa amanye amakhosikazi. Into ayibhokelayo ngempela futhi nawe ungayibhokela. Yayibo? Ngoba phela ngokomthetho ezakho Kodwa nduna bezintathu. usuvumile nduna. Ewe kusho ukuthi ngiye ngavuma ngephutha, kube iphutha. Njengoba nabo bezwa inhliziyo zabo ngeke kube kuhle nasendaweni ukuthi ngingakuhlawulisa okunye wena ufike nokunye abanye bafike nokunye. Akulungile lokho. Eh eh akulungile. Kuyiphutha. Awu siyabonga. Ngoba besizohamba nazo Hayi impela. bese sizothatha imbuzi Okungenani. zethu silethe iy'nkukhu nazo. Uzokuyibeke lapha ekhishini kodwa uma sekuhlangana amasente ungilethele lezo mbuzi ebengikhale ngazo ngoba ngeke ngisala ngoba phela ngeke isaphuma imbuzi izonhlawula. Siyabonga. Noke nithule nini nini? Siyabonga. Noke nithule nini? Noke nithule nini? Noke nithule nini? Wabanjani? Wabanjani mamjaha kodwa wabanjani? Elinye icala phezu kwecala. Phakamisa umoya khona futhi la kade ngiyasholela. Kaze ngayibona. Hayi, makhosikazi ngeke. Hayi, ngeke. Angeke kulunge. Hayi asingavalelisi. Lungile, Siyabonga. eh, hayi. Sibonge. Oh. Into enjani? Hayi, hayi. Oh. Ungafika nejuba ngempela nje. Hayi, hayi. Ngeke. Awe, uwe ma. Bonufasi wafwethe kuselinofive kamasolo. Bonufasi wafwethe kuselinofive kamasolo. Useyajola umngakho, solusenesheni umngakho. Useyajola umngakho, solusenesheni umngakho. Bonufasi wafwethe kuselinofive kamasolo. Useyajola umngakho, solusenesheni umngakho. Umfazi wamlandela esotho akakhulumi lo mntwana yena ubuwasesotho ngithe ngiyambuza wangikhulumela ngesihogo wathi usiko lwangakubo lokuqinisa umbondo.